Bonani bantu base-South Africa. Anokwazi ukuthi njalo nje nakushoda amanzi noma ikuphi kuba namathenkazi aqashwayo. Khona manje bahlala benamatank. Nqaka eGauteng angazi mangaka abawaqashile. Ngale mali abaqashe ngayo lamatank ngabalungisa amanzi. Ngoba bayazi ukuthi bazodla nabo. Ayikho nje lento ukuthi amanzi awekho. Ngathi lina kangaka izulu bese kuthiwa amanzi awekho. Amaphampu awasebenzi, ogesi awusebenzi konke lokho. Angithi indlela ke ukuthi kuqashwe la mathenka. Ngangitshela ukuthi ithenke eyodwa ingakhosta 3 million. Awuthengi ngana amathenka akahlale abe ku standby kungcono njengohulumeni. Wena uvalwe idlalo uyaqasha ngama-million. Obala ukuthi obani abazodla lapha. Konke nje kuyafana. Kunamanga nje zonke lezi. Isikhathi sokuthi kwebiwe imali into abayaziyo kweba nokweba. Kweba kuphela into esemqondweni yalabantu abaphethe. Into abayicamangayo nje ebusuku nabehlezi bodwa bephuza utshwala la Glenlivet Club no Hennessy laba abaphuzayo ebusuku. Baxoxa lezi manje singathola singenza kanjani ischeme sokuthi sithole imali. Hayi asivala amanzi. Ayisibiza usibani unama-truck lapha. Noma kayo wa-Irish uzomhlaba ngemali engaka nathi sithole imali engaka. Into elula nje leyo. Sekwabalula nje la eSouth Africa ukwenza lezo zinto. Nabefuna imali kuvalwa into ethile bayazi ukuthi bazoqasha abantu abathile kuthiwa abazolungisa into engekho. Kuthiwa kulungiswa amanzi for so long ugesi athi ungavali. All of a sudden manje sekukhona into eshodayo sekhona lokhu sekubuyela kuload shedding. Bazokulungisa kuzoza ukhetho khona manje uzokuthiwa konke lezi zinto yilungile. Ludlule futhi ukhetho baphinde bakwenze futhi. Yabo? Asazi ukuthi siyapha eSouth Africa. Into yethu nje kodwa imbina silokhu semba umgodi ugcinela umgodi udilikile wadilike lapha kwetsonke. Nabo laba abantu banezise ezikhulu nemikhabe ungaka. Umuntu ufike ezacele lapha unethi ungena nje kuhulumeni yombona usenelunda la entanyeni. Ikhanda selinganga ngade lekhuzane likaBhofa. Lenja le yabelungu enamadlebe amakhulu esindwa ikhanda. Unayo senjalo. Lesisi nomkhaba konke. Kodwa ufice nje ngokufike lapha nje ngangami. Ile mali abayebayo. Badle emahotela, abalale emahotela. Bathenga ifebe benza zonke nje urubbish abawaziyo nje into abangazi kuyenza. Bahambe ngeimoto ezidulile bagadwe kwenziwe yonke lento lemnini. Ngemali yani yama-taxpayers. Ngapha abantu bayahlupheka badla into engcolile baphuza amanzi angcolile bayagula nakuthiwa sesine-mountain food disease